Bakwethu siyadibana njalo kuhlelo lwethu lwamaviki wonke buza iBhayibhili likuphendule. Olamukela ngenjabulo ngumfundisi uS Ndlovu. Ngihamba lempofu ezimbili uOB lo CK ngizathi balamukele. Siyabonga mfundisi, salibonani balaleli, siyadibana njalo kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyahlangana njalo kuleli iviki. Sithokoza ukubana siqhubeke sindawonye sifunda ilizwi likaThixo. Sengathi uNkulunkulu angasenzela umusa ngokusichasisela lokusipha amandla ukuthi lilalele lenze umahluko ezimpilweni zethu. Umfundisi OB Mpofu, siyabonga. Siyabonga abafundisi, siyabonga abalaleli, abafundisi bethu abasincedisayo ukusichazela lokwenza kube lula ukuzwisisa incwadi kaSambulo. Namhlanje kusahluko sesithupha sizafunda indimana ka-7 sisiya kweka-17. Siyabonga mfundisi. Ngizafunda uSambulo ngu-6 ivesi ngu-7 kusiya kwelika-17. Ithi yona-ke kuvesi ngu-7 lalapho livula uphawu lwesine ngezwa ilizwi lesidalwa sesine lisithi woza. Ngakhangela ngabona ibhiza eliliganu oligadileyo ibizo lakhe kwakuthiwa ngukufa lehayidesi. Lamlandela wanikwa amandla phezu kwengxenye yesine yokomhlaba ukuba abulale ngomkhonto langendlala langokomkhuhlane langezilo. Lalapho livula uphawu lwesihlanu ngabona ngaphansi kwe-altari imiphefumulo yalabo ababebulewe ngenxa yelizwi likaNkulunkulu langenxa yobufakazi ababelabo. Bamemeza ngelizwi elikhulu besithi, Nkosi ebusayo engcwele leqotho, koze kube nini ungathonisisi uphindisele igazi lethu kulabo abakhileyo emhlabeni na? Basebenikwa kwaba yilowo lalo ingubo emhlophe, batshelwa ukuba baphumule okwesikhatshana kuze kuphele inani labayingcwele labazalwane babo ababeza kubulawa njengabo. Ngase ngibona lapho livula uphawu lwesithupha kwaba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba. Ilanga laphenduka laba mnyama njengelembu lokuzila, lenyanga yaba bomvu njengegazi, lezinkanyezi zomkhathi zawohlokela emhlabeni njengomkhiwa uwohlozwa ngumoya omkhulu. Lomkhathi wagoqeka njengomqulu wencwadi egoqwayo. Lezintaba lezihlenge zonke zasuswa endaweni zazo. Amakhosi omhlaba lezikhulu lezinduna labanothileyo labalamandla labo bonke abayizigqili labakhululekileyo bacatsha ezimbalwini laphakathi kwamawa ezintaba, besithi ezintabeni lasemaweni, welani phezu kwethu, lisifihle emehlweni akhe ohlezi esihlalweni sobukhosi lasolakeni lwewundlu, ngoba usuku olukhulu lolaka lwabo solufikile. Ngobani abalamandla okuma na? Ke ubani olamandla okuma? Siyabonga bafundisi, nansi indaba. Izolo ngike ngethuka izulu liduma lapha. Ngethuke kakhulu ngase ngicabanga lokho elikubala lapha. Alright. Ukuthi kuzaba njani ngalelo langa. Kunjalo mfundisi wami. Ake lisihlukanisele imbambo lomgogodla ukuthi kwenzakalani lapha ngoluphawu lwesine. Siyabonga. Phinde ezisiqale maybe ngokuphinda ukwenzela ukuthi kuhambe konke. So ukuthi sinanzelela ukuthi sithinte ibhiza elimhlophe. Saveza ukuthi kwakulibandla lakuqala elabapostoli loJesu. Ibandla elinqobayo. Lapho imfundiso yebandla isahlambulukile, ungakangeni ukuyekethisa. So ibandla leli lisuka esikhathini sikaKristu lisiyafika ku-AD 100. Then ibandla elilandelayo ngelebhiza elibomvu. Esithe thina ikhala ebomvu imele isono, ukungena kwesono lokuyekethisa ebandleni. Sithe thina lapha yikho lapho kwaguqulwa khona usuku lokukhonza, kumbe kwaba lama weekend amabili. Kusenziwa nguConstantine ngo-AD 321. Sithe thina ibandla leli lisuka ngo-1800 lisiya ku-323 AD khonaphana. Ibandla lokuyekethisa. Then sasesikhangela uphawu lwesithathu, ibhiza elimnyama. Ibhiza elimnyama leli sivezile ukuthi ibandla lapha la selihlamukile, lihlamukela uNkulunkulu. Yikho lapho kwasihlanganiswa ezombangazwe lezokukholwa. Yikho lapho futhi okwasokuthengiswa khona usindiso ngokuthi abantu abalezono babhadale kubapriest. Sithe thina isikhathi lesi ngu-323 AD usiya ku-538 AD. So yikho esicine khona laphana, siqalise kumhlophe, kwababomvu, sokumnyama, siyibamba khonapho siya phambili. Siyabonga, mfundisi CK, akusithathe-ke khonapho, siyabonga. Siyabonga-ke. Kade sizikhangele ivesi ngelika-7 nelika-8. Ngizaphinda njalo ukwenzela ukuthi abalaleli esigambeni sonkeni. Lalapho livula uphawu lwesine, ngezwa ilizwi lesidalwa sesine lisithi, "Woza." Ngakhangela, ngabona ibhiza eliliganu. Oligadileyo ibizo lakhe kwakuthiwa nguKufa, le-Hades lamlandela. Wanikwa amandla phezu kwengxenye yesine yokomhlaba ukuba abulale ngomkhonto langomhedla, langomkhuhlane langezilo. So sinanzelela kathesi ibhiza leli esilibonayo kathesi lombala oliganu. Umbala lo oliganu, ngithemba sonke amaganu siyawazi ukuthi nxa esevuthiwe aba lombala lowana okutshengisa ongani Ukuthi asevuthiwe. Asevuthiwe. Kodwa ke kuyakubonakale kakhulu ukuthi ikakhulu kwabanye bethu laba abamhlophe, nxa uyabe sefike esigabeni sokufa, kulapho abatshengisa khona umbala lo oliganu. So ke ngamanye amazwi ke, imbali isikhathi lesi, likhumbule ukuthi sithe amabhiza lawa lempawu lezi zimele isigaba esembali ibandla likaNkuluNkulu elidlula phakathi kwaso. So ke lapha lesi sigaba, lesi isigaba ibandla lapho elaselisifa khona ngokwakomoya, yikho sibona umbala oliganu. Ba ibandla lali lalibulawa kuyini ngalesi sikhathi? Kwaba khona ukuxubanisa ke. Kathesi sibonile ke ukuthi leliyana uphawu lwesibili kwaqalisa ukuba lokungcola lesono singena. Uphawu lwesithathu sabona kusiba lomnyama lwana esikhulume ngawo. Khathesi mfundisi, ikhonapho nxa usithi ganu, kwesinye isikhathi esiNdebele kuyakungaphumi kahle, kodwa-ke esilungwini kuyacaca. Alright. Pale. Pale. Ngoba into enjalo epale into efayo. Into efayo esilahlekelwe Impilo, yimpilo. Ya. Ya, so ke yiwumbala even lotshani nxa kusithi sobutshiswa lilanga nje luyaqalisa ukuba lombala wona lowana. Ubuna. Ubuna khonokhuyana. So ke sinanzelela ke ukuthi le bandla ke lafika esigabeni esinjalo kwakubangelwa kuyini, njengobana ke sesibonile ukuthi kwase kungene isono, kwangena ukungcola, kwangena lezinto lemfundiso ezingayisizo. So leli bandla leli ke kathesi kwaso kuhlanganiswa ezenkolo ndawonye lezombangazwe. And okunye okumele sikunanzele, njengoba ke sikhulume ngoConstantine ezinikela ephenduka ngo-AD 321 laphana ebhabhathizwa mhla ngoMarch, kwahle kwalandela umthetho ngemva kwalokho wokuthi-ke abantu sokumele bakhonze ngosuku olulodwa. Kwasokusithi abathungameli bezenkolo basebevumelana-ke ukuthi kathesi sokumele-ke aphathe-ke ezenkolo, kathesi sokumele abe nguye ozabe elawula lokwenziwa ngabathungameli belizwe. So base bephethe-ke ngapha kwezelizwe, baphinde baphathe futhi langapha kwezenkolo. So kwasokusiba lula-ke ukuthi umthetho ube lula ukuthi kungamiswa umthetho wokuthi sokumele kukhonzwe ngalesi sikhathi, wonke umuntu kwase kumele akulandele, ngoba babephinda futhi basebenzise izinto zikahulumende zokubamba abantu ngamandla ukuthi balandele khona lokho. Le Bhayibhili-ke lasuswa ebantwini, lase lisele kuphela kuba priest ababasebephethe amabhayibhili. Yibo futhi ababelemvumo kuphela yokutholika ukuthi lokhu kutshoni. Kwakungela muntu Ukuthi umuntu nje azibalele. Azibalele. So base betshelwa okokwenza. So ke kuthe nxa kufika kuleso sigaba ke, siyalibona iqiniso lilokho lingani liyabaleka, liyasobela kancane kancane. Ababefuna ukubambelela kumfundiso eyiyo ngaleso sikhathi babulawa. Babulawa. Kulapho ke okwavulwa khona izinkundla leziyana abantu ababegqokiswa khona ke izikhumba zezimvu bengabantu, nxa beyalile ukwenza lokho okufunwa ngabathungameli, bafakwe enkundleni, kulanjiswe izilwane, bagqokiswe izikhumba zembuzi, izikhumba zezimvu. Bathi nxa lokho besala bebambelele kukholweni, zivulelwe izilwane leziyana. Isilwane nxa sibona, sisizwa, sizwa umnuko wemvu, sizwe umniko wembuzi, abantu bafike badlithizwe bengabaphilayo. Isigaba lesi uzananzelela ukuthi yiso esaqalisa kusukisela ngo-AD 538 kuze kuyefika ngo-1517, kulapho kwabulawa khona amaKristu amaningi ababelokhu bebambelele emfundisweni yeBhayibhili. And kulapho futhi okugoqela khona isigaba lesiyana esake sasifunda encwadini kaDaniel ese-1260 years sokuhlaselwa esasibizwa kuthiwa i-Dark Ages. So siyasibona ukuthi 538 kusiyafika ku-1578 isigaba lesi sitholakala siphakathi kwalesi sikhathi. AmaKristu abangafuni ukulandela lokho owafunwa ngabathungameli babebulawa, bebulawelwa ukukholwa kwabo. So yikho sibona ibhiza elinjalo. Siyabonga mfundisi. Engxenye singakugcizelela ebantwini abalaleli ukuthi khathesi iBhayibhili phose likhona ngendimi zonke eziningi abantu abangazifinyelela. Njalo nxa ngikhangela iBhayibhili kwachasisa ngokuthi laselibalwa ngabafundisi kuphela. Lugwalo olulula ebafundisi ukuthi umuntu nxa ebala okulutshwana okuba nzima, kodwa okuningi nxa ubala nje into ezilula ezosindiso kazibi nzima. Kunjalo. Ye. Ngxenye ngingafisa futhi khonaphana ukuthi ngigcizelele okunye. Ngesikhathi lesi embalini siyafunda futhi ukuthi lanxa kwakubulawa abantu kodwa ivangeli kalicitshanga. Kunjalo. Ngoba kwaba labantu abasalayo futhi bethembekile. Bayabaliswa ke abantu abanye okuthiwa ngama-Waldenses. Kuthiwa abantu laba bagcina ukukholwa kweqiniso lokuthi iBhayibhili yilo kumele likhonye lilalelwe empilweni yomuntu wonke. So baningi, ayisibo bodwa ama-Waldenses. Engizama ukuthi sikugcizelele yilokhu esikuthinta iviki ephelele ukuthi uNkulunkulu kasweli bantu. Noma kuthe kuzizukulwane zonke babakhona abathembeke uNkulunkulu. Laloba kusitsho ukuthi bayafa befela ivangeli, bakhona. Umbuzo okhona ukuthi yimi yini kumbe nguwe ohlala ethembekile. Ngenye indlela mfundisi uGamaliyeli uthuke elinye ilanga amadodeni lana. Into le nxa ingekaNkulunkulu alingeke limi. Kodwa nxa ingeyabantu, Kunjalo kakhulu. Yebo, uthi nxa ingeyabantu Izaphela. Kodwa nxa ingekaNkulunkulu angithi akatshiswa lamabhayibhili. Kunjalo. Atshiswa amabhayibhili kodwa ke lalamhlanje lokhu esiwafunda insimbi edlezinye. Kunjalo. Engxenye futhi sesekhonapho mfundisi, yiso isigaba futhi okwaqalisa khona ukuthi kube lemvuselelo esikubiza sithi kwaba lama-reformers. Kunjalo, kunzima kunjalo, avuka amadoda athi hayi lanxa sibanjwa ngamandla la, kodwa ke kasibuyeleni eBhayibhilini, iBhayibhili libe yilo elisiholayo lesilawulayo. Mfundisi, ngibona ngazathi umbuzo olokhu uphindwa ngu-OB, uNkulunkulu uhlala elabantu kakhulu. Umbuzo ukuthi ngomunye wabo yini? Khonokho ngumbuzo omkhulu. Mina ngingomunye wabo yini? Ngoba uNkulunkulu uhlala elabantu bakhe. Asikhangeleni uphawu ngolwesingaki lolwana OB? Ngolwesihlanu. OB akusincede ngophawu lwesihlanu. Siyabonga. Sesikhangela lapha uvesi 9 lo 10. Ngu-9 sisiya ku-11. Ithi yona lapha kwathi luvula uphawu lwesihlanu. Ngabona ngaphansi kwe-altari imiphefumulo yalabo ababebulewe ngenxa yelizwi likaNkulunkulu. Lobufakazi abema ngabo. Yamemeza ngelizwi elikhulu yathi, koze kube nini Thixo wobukhosi ongcwele loqotho ukuze wahlulele abasemhlabeni uphindisele igazi lethu na? Lapho ke omunye lomunye wayo waphiwa isembatho esimhlophe ukuba alinde okwesikhatshana inani lezinceku ezizabulawa ngenxa yabo likhule kuze kuphelele. So lapha sesibona ukuguquka kwemfanekiso. Laphana besibona kungamabhiza kusukela kuphawu lwakuqala kuze kuyefika kolwesine. Kodwa khathesi lapha akusela bhiza. Kodwa sekubonakala umfanekiso walabo ababulawela ukukholwa kwabo. Kwesinye isikhathi isahluko lesi kumbe amavesi la aya angathi ahluphe ebantwini abaningi, ikakhulu nxa kukhulunywa mayelana le ndaba yokufa. Kodwa lapha siyabona ukuthi akula sizathu esokuthi sidideke ngalesi sahluko ngoba le yimifanekiso esetshenziswayo. So lapha kuyafanekiswa ukuthi nxa abantu bebulawa laphana bezingelwa kumbe bebulawa ngenxa yokukholwa kwabo babe becabangani engqondweni. So uJohane lapha ukwenza sengathi abantu laba nxa besifa babe bekhuluma loNkulunkulu. Eveza ukuthi ayisikho ukuthi abantu laba nxa besifa babe bekholisa nxa befela ukholo lwabo babe bekhala. So uJohane yikho akuvezayo lapha, kasho ukuthi abantu abafileyo basezulwini. Katsho njalo. Ngoba nxa usukukhangela okuthiwa li-altare lokhu kuthebanikele vele akukho kuthebanikele lasezulwini. Kwakuthebanikeli elingaphi? Elisemhlabeni. So khonokho kuyasivezela ukuthi uJohane usebenzisa umfanekiso oyenza sengathi abantu bayakhuluma, bekhuluma loNkulunkulu. So kusitshengisani lokhu? Kusitshengisa into ezimbili. Kusitshengisela ukukhathazeka kwabantwana bakaNkulunkulu nxa bebulawa ngenxa yokukholwa kwabo. Bayakhathazeka, kodwa bayathembeka kuze kube sekucineni. Kodwa umbuzo ababe belawo yikuthi, uNkulunkulu, koze kube nini? Koze kube nini ungaphindiseli igazi leli? Ungayibala lapha, uthi lanxa babesifa, kodwa kuthiwa baphiwa ingubo ezinjani? Ezimhlophe. Kusitsho ukuthi lanxa besifa, bafa bengabanqobi, belindele usuku lwani? Lovuko. Ngoba nxa uyibala ithi inani la lezinceku kunye labo abazabulawa njengabo lizakupheleliswa. Kusitsho ukuthi ukufela ivangeli akuphelanga ngesikhathi salaba bantu, ngoba impi lokho injani? Iqhubeka, as long as uJesu engakanjani? Engakabuyi. Lokho esikubona lapha kuyahambelana lo Genesis ngu-4, ikakhulu ivesi ngu-10. UNkulunkulu atshela uCain, wathi igazi lomfowenu liyanjani? Liyakhala, ngiyalizwa. Wayengatsho ukuthi uAbela unjani? Uyakhuluma emhlabathini. UNkulunkulu wayesithi ukuthi, Cain, ukubulala kwakho uAbel ngiyakunanzelela. Kayisikuthi kanginjani? Ngumfanekiso oveza ukuthi uNkulunkulu uyathinteka nxa abangcwele benjani? Besifa. So yikho okuvezwa nguJohane lapho, ukuthi uNkulunkulu uyathinteka nxa abantu abakhe besifa, kodwa ngenhlakanipho ayaziyo yena uyavumela ukuthi kuyenzakale, ngoba ukufa kwabangcwele kuye uNkulunkulu akumhluphi, ngoba ulamandla okuvusa abantu abanjani? Abafile. So uphawu lwesihlanu lolu luveza lokho okwakusenzakala kubangcwele behlukuluzwa ngenxa yokukholwa kwabo. Isikhathi lesi ngu-1517 usiya ku-17 55, kuma 1740s khonapho. Isikhathi esiveza ingqondo lokukhathazeka kwabangcwele, lo nkulunkulu okhathazeka ngabangcwele. Kodwa ekucineni sibona ukuthi ofela ivangeli ungumnqobi, ngoba lukhona usuku lovuko, yikho bembathiswe ingubo ezimhlophe. Siyabonga, mfundisi. Ungaka ngingakasuki kuwe lapho, ngizama kulomcabango lapho obekiweyo ukuthi kuze kugcwaliseke. Ye, ukuthi ungathini ngakhonokho? Ngisadinga nje, ngibona nguvesi 11. Nguvesi 11. Okhuluma ngokuthi Ethi yona, inani lalabo abafayo njengabo lize ligcwaliseke. Ngikhumbula ukuthi, mfundisi, khathi sikhuluma, singakhuluma thina sikhatshana lakho, kodwa kulamazwe engiwaziyo engaze ngawaqamba, angazi khona amaKristu engabona equnywa intamo, agotshiswa ikhanda lapha, bathathe into ilokhuzaliyana, bamqume ikhanda liyewela ngale. Singakubona ngani imbali yadlulayo, kodwa imbali ivele iyaziphinda. Ukuthi ukukholwa lokhu lamhlanje sesiku Sesikuthatha lula. Sikukhanzinga ngodenge ezinjengamazambane. Kodwa bakhona abakufelayo. UJesu engakabuyi, siza kuhluphekela ukukholwa khona lokho. So kumele siyigqibe. Umfundisi CK, ikhuluma ngophawu lwesithupha singakayi kwesikhombisa. Siyabonga, mfundisi. So uphawu lwesithupha lolu siluthola kuSambulo, ngu-6 verse ngelika 12 usiya kwelika 16. Engxenye ukwenza ukuthi sikhumbuze abalaleli, ngiyifunde futhi. Ithi yona ke, ngase ngibona livula uphawu lwesithupha, kwaba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba. Ilanga laphenduka laba mnyama njengelembu lokuzila, lenyanga yaba bomvu njengegazi, lezinkanyezi zomkhathi zawohlokela emhlabeni njengomkhiwa owohlozwa ngumoya omkhulu. Lomkhathi wagoqeka njengomqulu wencwadi egoqwayo, lezintaba lezihlenge zonke zasuswa endaweni zazo. Amakhosi omhlaba lezikhulu lezinduna labanothileyo labalamandla labo bonke abayizigqili labakhululekileyo bacatsha ezimbalwini laphakathi kwamawa ezintaba, besithi ezintabeni lasemaweni, "Welani phezu kwethu, lisifihle emehlweni akhe ohlezi esihlalweni sobukhosi lasolakeni lwewundlu." So lapha sinanzelela ukuthi kakusela amahatshi lawana kade sikhuluma ngawo. Kutshengisa ukuthi lokhu akwenzakali ebandleni kuphela, sokusenzakala emhlabeni wonke jikelele. And into yakuqala okukhulunywa ngayo yikuzamazama okukhulu komhlaba, esikwaziyo embalini yomhlaba ukuthi kwaba khona mhla ka-1 November ngo-1755. Njengobana-ke ibandla leli, uphawu lwesihlanu silubonile ukuthi lugcina ngo-1755. So kuqalisa khonaphana kwaba khona ukuzamazama komhlaba okukhulu okwakubizwa kuthiwa yi-Lisbon. Lisbon earthquake, ngoba kwakuvele inziki yakhona isePortugal, kwadonsa kwazabamba eningizimu iAfrika, kwayabamba eMediterranean, kwayabamba enyakatho yeEurope, kwezwakala la kubo America. So ke so sinanzelela futhi ukuthi umnyama omkhulu waba khona futhi ngoMay 19 ngo-1780. Ukuwa kwezinkanyezi embalini yomhlaba kukhona mhla kaNovember 13 1833. Kodwa ke engifuna ukulimukisa abalaleli ukuthi lokhu kwenzakala emhlabeni siyakuvumelana lembali yakuvuma, osokusele kadesi yikugoqwa komkhathi. Kusitsho ukuthi iwatshi yezulu iyasikhomba ukuthi sesingaphi. Ungabona sokugoqwa umkhathi, okulandelayo ukuza kwendodana yomuntu. So iwatshi ngenxa yezimpawu lezi esizibonayo lezi izitshela ukuthi sesiphile ensukwini zokugcina, lapho kumele silungisise khona actual amabhakani wonke okumele asitshele ukuthi ekhaya sokukhatshana kangakanani sesiwadlulile. Ungabona kusiba lokugoqwa komkhathi, uJesu sesiza. Siyabonga mfundisi. Ngiyabona engani ungakayitshiyi ukubalaleli lathi sihlezi la. Angithi ukuthi leli vangeli lombuso lizatshunyelwa libe ngufakazi ezizweni zonke. Enye into esabambileyo ukuthi into ziphutshe ukuthi bakhona abangakezwa. Kunjalo mfundisi. Laba aba ikhona ingoma lana ethi kungcono ulithathe ulibeke phansi kulokuthi ulidlalise ivangeli. Kunjalo. Yebonani uyasincedisa ukwazi ukuthi omunye uyathena hayi ukuzamazama komhlaba kade sezwa ngakho lokhu kuhlala kusenzakala. Kodwa ke singancedisa njani? Le okhulume ngayo eLisbon yayisiba yi-major earthquake. Major earthquake. Yayi-affecta umhlaba wonke. Yes. Njalo futhi okunye esikunanzelelayo ukuthi izinto lezi ziyabe zisenzakala kokuphela zilandelana. Sesikhuluma ngendlala, ukuwoma khona kwesilakho. Kungenzakala wona lo mnyaka ngisomprofeti. Kusiphinde. Kusiphinde futhi kunjalo. Indlala siphinda kaningi ningi. Mfundisi Obi, sesiyekucineni uphawu lokugcina olwesikhombisa sivale. Uphawu lwesikhombisa siluthola ku Sambulo 8 ivesi ngelika 1. Ithi yona iBhayibhili kwaba lokuthula, kwathi sekuvule uphawu lwesikhombisa kwaba lokuthula ezulwini okwesikhathi esiyingxenye yehola. So lapha sesifikile ephawini lwesikhombisa, njengobana sike sachasisa ukuthi impawu lezi ziveza imbali yebandla kusukela ekuzeni kwakuqala kukaJesu kusiye ekuzeni kwesibili. Ungase sisephawini lwesikhombisa sesikhuluma ngokuza kwesibili kukabani? KukaJesu. Ngoba kungaqhaqha uphawu lwesikhombisa sekumele sivule incwadi sibone ilifa lethu silidle. So siyakhumbula njalo ukuthi incwadi le ibhalwe ngemifanekiso. Sake sakuthinta ukuthi usuku olulodwa kusiprofeti lumelele umnyaka onjani? Owodwa. Sike sakuthinta lokhuyana. So lapha sinanzela ukuthi kulesikhathi esiqanjwayo la okuthiwa ngu-half an hour kumbe 30 minutes. Yisikhathi esiqanjwayo. Kuthiwa kwaba lokuthula ezulwini okwe-30 minutes. Engxenye ekela sichasise isikhathi lesi bese sizachasisa ukuthi kungenxa yani ezulwini kwaba lokuthula. Singakuchasisa lapha sokufuna abalaleli babhale phansi kakhulu ukwenzela ukuthi bakubambisise. Sithi thina ilanga elilodwa limelele umnyaka owodwa. Yebo. Now ilanga elilodwa lilama hours angu 24. Kusitsho ukuthi 24 hours is equals to 360 days. Yebo. Ngoba umnyaka ulamalanga angu 360 ngokwekhalenda yeBhayibheli. Elenyanga ezingu 30. So ngathi 24 hours is equals to 360. Subhalile wawuqala lapha. Ube susuka ku 24 uthi nxa i 24 hours kuyi 360, i 12 hours ingamalanga amangaki? So sithi 12 hours is equals to 180 days. Ngokulandelayo lokhuyana 12 hours 180 days. Kusuke ku 12 iyafika 12 ngu 6. Nxa i 12 hours kuyi 180, i 6 hours yingaki? Kutsho ukuthi yi 90 days. So susithi wena 6 hours is equals to 90 days. Nxa i 6 hours kuyi 90 days, kutsho ukuthi 3 hours yingaki? I 45 days. So nxa i 3 hours kuyi 45 days, kutsho ukuthi 1 hour yingaki? I 1 hour i 15 days. 1 hour is equals to 15 days. Then nxa i 1 hour kuyi 15 days, kutsho ukuthi 30 minutes yingaki? 7.5 days. So i 30 minutes lezi ezikhulunywa lapha yi 7.5 literal days. So kwaba lokuthula ezulwini for 7.5 literal days. Kuyabe kusenzakalani? Khathesi ezulwini akula kuthula, ngoba sike sakuthinta kusambulo 4 ukuthi ingilosi kaziphumuli ukuthi zinjani, zithi ngcwele ngcwele zikhonza uNkulunkulu. So ukuthula lokhu kutshoni? Kutsho ukuthi uJesu lezi ngilosi bazabe sebesukile ezulwini bebuya lapha emhlabeni ukuzolanda abangcwele, kumbe ukuzolanda thina ukubana basithathe siye ngaphi? Ezulwini. So ukuthula lokhu kuba khona ezulwini yisikhathi lapho uJesu lezi ngilosi ababe besuke khona babuya lapha emhlabeni ukubana basithathe babuyele lathi ekhaya ezulwini. Yikho kwaba lokuthula for 30 minutes, okuyi-7.5 literal days. Yilo uphawu lwesikhombisa lo. Indaba nanso. Singathini, fundisi CK, i-7.5 ngakabuye ku CK, fundisi, utsho ukuthini lapha? I-1 week? Yes, kunjalo. Lengxenye yosuku. Kunjalo. Nxa ngiyokwenzani? Utsho ukuthi ukhatshana kakhulu ezulwini? Utsho ukuthini? Ngiyabona ukuthi kujulile, kodwa ingxa ngapho ngobanika inzwisa abalaleli ukuthi Kunjalo. Ngelinye ilanga singayikhuluma ngokujula, kodwa ungabanika inzwisa. Kunjalo. So i-7.5 yisikhathi esizasithatha lesi, isikhathi sokuthi uJesu abuye abe sesithatha sibuyele siye ekhaya ezulwini. Abafundi beBhayibhili bathi kulokuningi okuzabe kusenzakala sihamba lapha sesiye njani, sesiyefika, esiyabe sikubona esingakaze sikubona. Sifunda okuningi, sibona ubuhle bendalo kaNkulunkulu. Haleluya, haleluya, CK. Ngiyabonga, mfundisi. Uyitshiyile ukuthi amakhosi omhlaba itshayi ngamafitshane. Leyo ke kulapho engiyakhona, mfundisi, ukuthi ngemva kokuvulwa kwephawu lwesithupha kulapho kwabonakala khona amakhosi omhlaba, abanothileyo labayanga, sebebaleka besiya ezintabeni. Isizathu sokubaleka kwabo ukuthi bayabe benganikelanga izimpilo zabo kubani? KuJesu, ngoba bakhala besithi ezintabeni, "Siweleni, lisifihle emehlweni alo ozayo." Ozazi ngubani ozasivikela olakeni lwewundlu elizayo? So kusitsho ukuthi bonke abayabe bekhetha uJesu njengenkosi lomsindisi abazi kubalekela ezintabeni, and isikhathi sakhona kukhathesi. So-ke umthandazo yethu yonke esiyikhulekayo kasiqondiseni kuJesu, kunokuthi singene emthandazweni yokugcina sesikhuleke emadwaleni lasemaweni. Ngiyabonga. Hayi, ngiyabonga, mfundisi. Hayi, ithuba kalisavumi, bafundisi, kodwa nxa umbuzo engawubuza kuwe, mlaleli, ukuthi kathi kungani singani kasilandaba lento ezinkulu kangaka, lolu suku abakhuluma ngalo abafundisi iviki yonke? Angiyazi ukuthi kuyabe kunini. UJesu uthi usuku, isikhathi asaziwa. Kunjalo. Ye, kasikwazi ukuthi kuyabe kunini, yiwuphi umnyaka, kodwa-ke nxa bekulandisa abafundisi lapha, kasonto yamanga, kuza kwenzakala. Umbuzo, wena ululindeleni lolo suku lapho amayezi azagoqwa khona, likhala icilongo, bavuka abafileyo? Ukuhlala kwethu lapha sisabelana lani ilizwi likaNkulunkulu, balaleli, yikuthi silungiselele sonke lolo suku. Wena lami silulungiselele usuku olumangalisayo, oluhle lokuhlangana lenkosi yethu Jesu. Size sihlangane njalo kuviki elizayo ngesikhathi esifananayo, endaweni efananayo, inkosi ayikubusise. Siyabonga.